Ngikubingelele kuphinda kuphi la ubukele khona uhlelo ye-MNTV channel obingelelayo ngumsizi ngumfana kaNtshangase ngila e-ofisini le-ANC la kwaNongoma ngiphethe imember ye-ANC engizothanda ukuthi ichaze ukuthi ubani nanokuthi isibizeleni namhlanje futhi ngikubingelele awuchazela abantu ukuthi ubani. Mina nginguNjabulo ngidumele kanje Ndwandwe abanye bathi Mkhonto basha bakusonje ugcina usuvuma nawe ngoba wenzela ukuphila qhubeka ukuphila. Mhlawumbe namhlanje usibizeleni la e-ofisini le-ANC. Namhlanje into enginicelele yona ukuthi sizobukusana ngendawo engikuyo ngise wa 12 ngo-ANC ukuthi u-ANC if engaphatha yini nani engaqhubeka yenzeke emphakathini engcono engashintsha impilo zabantu. Njengokubuka kwakho ukuphi wena osuthe mawubheka kwakwenza kwaba noqozo lokuthi ufuna ukushintsha impilo zabantu abasebasha nemisebenzi ayikho ikuphi othe mawubheka wathi lokhu uma mhlambe ngingathola ithuba noma masingathola ithuba so-ANC yikho esingakwenza ukuthi sishintshe impilo zabantu? Okokuqala endaweni yangakithi amanzi asinawo kahle, awekho nje amanzi, abantu babanga amanzi neinkomo nezimbuzi uthola nezimbongolo khona lapha cishe lokho ngokunye kwakho ongenza ukuthi umuntu impilo yakhe ayibone iguquka kancane kancane. Bese kuba imigwaqo ke, imigwaqo esihamba kuyo ayikulungela ukuthi ungahamba ngemoto entsha kuyo. Mhlambe ungakuthembisa abantu ekhaya mabevota bethi mabeqala besebhalisile kuyaqala kuyabhaliswa ukuvota kunini konje? Ukuvota kunge-1 November. Ukubhalisa siyaphuma nje manje ngomhla ka-18 nomhla ka-19. Ngiyafisa engathi abantu bengaphuma ngobuningi babo beyobhalisela ukuvota ukuze sikwazi ukushintsha impilo zabantu. Nge-1 November 2021 angisho. Yes. Kuyaqala kuyavotwa mhlambe abantu mase bevotile yini ongayibopha ngayo wena ukuthi uma ungasazenzi idingo zabo, uma ungasazenzi izinto bathembise zona abangayenza ukuze ukwazi ukuthi ugcina uyifezile izinto bathembisa zona? Noma ngingeqinise kangako ngokuthi ngaba namandla okwenza mina engivolunteer ngakho ukuthi ngingaba isithunywa sabo ukuthi ngiye lapha abangakwazi ukufinyelela khona ze basizakala. Mhlawumbe uma kwenzeka kuvela amathuba emisebenzi ibapha abantu ongababheka kuqala abase endaweni yangakini noma bakwezinye indawo? Ngoba sithuthukisa iwadi impilo zabantu. Ngingabuka lapha ewadini kulaba bantu enginabo abazothi mabephuma beregister bevotela ANC ngaphansi kwesandla sika wa 12. Bese singabe sesibuka lapho ngoba ngabe kukhona amakomiti ukuthi nakho kuvela ithuba elitho bheka abantu abangaka list mhlawumbe kufuneka 6 njengoba sinama ward 6 nje sothatha 1 ukuze abantu benele umphakathi wenele. Mhlawumbe ikuphi ke ongathi mawukutshena abantu ukuthi bephume ngomningi babo beyovota ukubhalisa iziphi izinto ezidingakalayo ukuze ubhalisele ukuvota mhlawumbe ongabakhumbuza ngakho abantu ngoba abantu bayakhohlwa? Abantu umphakathi ma uphuma uyovota nje ikhungo ziyavulwa ngo-8 ekseni ziyavalwa ngo-5 ntambama. Abantu abaphume nama-ID wabo beyobhalisa. Abantu mhlawumbe ongaba-idolize ukuthi abantu mhlawumbe abakusizayo ongabaveza lapha ku-TV ukuthi bapha abantu ongababiza nje ngamagama ukuthi obani uyacetha besondele kakhulu duze kwakho bekusize niphakame nephezulu nonke ikakhulu ikomiti osebenza ngalo maybe kule ward okuyo? Engifisa kakhulu angilekelele kakhulu
abuye aphathe nezamanzi uKhumdlane wakwaZulu. Umngane wami omkhulu lowo kube udinga ntshangase umuntu engisabamsena ngisathi mangiphuma siye kubantu ngibona ukuthi cha ulimi lami nolakhe liyafana futhi nabantu ngathi bayizwe into esiyichazayo. Uvalelisa ke ngisacela uvalelise kubantu ba ku Ward 12 because ukhulumela Ward 12 bese uvalelisa futhi na kwi ANC yonke jikelele. Engifisayo ngiyafisa ukuthi abantu bakithi baphume bayovota kulo muntu osephakanyisiwe uANC osothe wabona ukuthi uyena ongaba ikhansela. Abantu abaphume beyomvotela lo muntu lo ngoba bavotela inhlangano yabo. Ngiyafisa umphakathi wakithi sibambisane ze impilo zethu zibuye kube ngcono kakhulu siphile nje siqhubeke kube kuhle. Sibonga kakhulu umbukeli weMNTV channel nani nizwele ukuthi yini ebesizele eofisini leNC namhlanje. Ngiyethemba ukuthi sisazoqhamuka futhi sizokhona ukukhuluma nabanye abantu abangaphansi kwaNC njengoba besibizile nje namhlanje. Ningakhohlwa ukuyovota nami ngizovota ngiyathembisa. Nani nivote ningakhohlwa ukufaka ama mask ni sanitize sinithanda kakhulu. Nyamala zake kona unyama ulendawo yethu unyama zake kona unyama ulendawo yethu ngale tifunda ute aziki kole kulendawo esake ngale tifunda ute aziki kole kulendawo esake aweka manzi ahlanzekile ayiki mkwako siyasokola aweka manzi ahlanzekile